Lungahle livalwe uhlelo lwezolimo labesifazane basemsinga enyakatho yeKwaZulu-Natal. Lolu hlelo oluqala eminyakeni engaphezulu kwemibili lidale amathuba emisebenzi kule ndawo. Ukuntula imali kungahle kuholele ekupheleni kwalolu hlelo. Lapha kusesigodini sakwaNkalane eMsinga. Le ndawo yake yakhahlamezwa udlame, izimpi ezabe zikhona zashiya umonakalo omkhulu. Kodwa ke sekunokuthula kule ndawo. Kepha kusenenselelo enkulu yokwentuleka kwamathuba omsebenzi. Umama uNokwethemba Mdluli uyingxenye yabesifazane abaqala umsebenzi wokulima, bakhiqiza izithelo nezitshalo ezahlukahlukene. Lo msebenzi wabo ungasuphele. Like uma ugane nomuntu kumbe angongasebenzi, like ukuthi imali yengane ayikhona ukucover yonke into. Ngiyibona isebenze kakhulu le mali ngoba namanje sisakhona ukuthi sisaphesha ngoba awubungakapheli kahle ukuthi kusavula ikole. Bengumama nje ohluphekile ohleze ekhaya ongabheke indawo ngisiphila ngo400 wengane yodwa. Usomabhizinisi wendawo uDokotela Bahle Zondo nguyena owaqala ukuxhasa lolu hlelo. Mangabe uhulumeni engeke asilekelela kulomsebenzi kohamba kuhambe nathi mhlambe size sigcine siphelelwa ke amandla okwamasenta asilekelela ukuthi sikwazi ukuya phambili. Siyanxusa kakhulu ukuthi uhulumeni akafaka isandla ngoba umsebenzi osuvela ukhona esiwenzayo. Enye inselelo enkulu lezakhamuzi esibhekene nayo ukwentuleka kwezinsiza kusebenza. Amanzi awekho lapha kanti ziyaphoqeleka ukuba zihambe ibanga elide ukuyowakha emadamini. NginguSimphiwe Makhanya ozindaba zeSABC ngisemsinga.